So ngimnika ilecture ke bafana. Ithi into akekho umuntu onento encane. Kodwa kuzothi unento encane ngoba seyicomparishwa neyabanye abaningi. Manje ungafili singehla isithunzi sakho ngenxa yokuthi kuthiwa unento encane. Vele abantu banjalo mase beqhathanisa nabanye kubuye ngathi i-effort yakhe ayikho. Uyayizwa into engishoyo? Ngoba kufana nomuntu ophuma kwi-relationship ekade ethola kuyona ebhejelo ngizobe kanjani. Ekade ephuma kwi-relationship la khona enikwa khona imali. Noma ngathi uza nothando libaluleke ngana nothando lweqiniso. Lolo thando lolo alukho malingezi nemali. Ngoba into asebeyijwayele labaphuma khona bajwayela imali ngisho uthando lungekho. So manje into eyenzekayo mfethu ukuthi yazi wena uzothini baza abantu abakwi level yakho ungamsukeli umuntu out because into eyenzekayo siphila kwi society la khona abantu bafike bafuna ukuphila i lifestyle ethize abangayi afford. Mawusubatshana ukuthi uyabathanda wena abazile ngothando bazobheka iphakethe lakho yabo nje nowadays mawutshana umuntu osifazane mfethu ukuthi uyamthanda uvela athi veza uwallet ngibone ukuthi uthando lakho lingakanani ngoba namhlanje abantu uthando baliqala ngowallet. Ingakho sinabantu abanemali kuma relationships kodwa bathandani ingakho bedivorce kangaka. Hamba ubheke emalokishini khona abantu abahlala emjondolo. Umuntu wahlala nomuntu wakhe emjondolo for 10-11 years ayathandana kamnandi abaxabani banomndeni ingane yisemavasithi. Why? Bayazi ukuthi ngamkela lokho enginakho kodwa i-effort imiyeni wami uyayifaka every day. So umphumela walokho siphuma ngalokishi uyabona nje mlinganise ngawo i-wallet netime lakho abanawo umuzi omkhulu kodwa nibadala makakho angikaze nibabone behlukana noma bedivorce. Ithi lento le uthando la namhlanje abantu abasabheki effort yokuthi i-value yothando sebebhaka material things then bayijudge njengothando. You understand? So hence I'm saying ungcono uinveste kuwena njengomjiji qala yabo. Invest in yourself, work hard yabo. Work hard ayikho into ebuhlungu njengokuthi uhlangane nentombazane ezothi mayifika kuwena itshene ukuthi lahla umndeni wakho lahla uma wakho. Uma wakho kade evuka nawe yayizo into eshoyo uma wakho okade wavuka nawe engaqoki na kahle uma wakho efaka amaphinife edayisa lapha mawususebenza sewunemali wena mase kufika intombazane ethi lahla umndeni wakho lahla uma wakho ngoba leyo ntombazane leyo vele ayizili kuzo add value kuwena izokususa kuyinto ekwenze waba wutho bakwathi into encane into eyenza ukuthi abe single ngenxa yokuthi amanye ama relationships ungena kwi relationship nomuntu ozothi khohlwa uma wakho yabo. So ingakho ngithi into ebalekile njengomjidi isikole masuqeda isikole hamba uhaslisha ungcono uzwane nomuntu okwazi ukuthi uphumaphi kunokuhlangana nentombazane ezokufica sewuphelele ngoba ayazi lezi zinto onazo ukuthi uyithole kanjani ayazi lezi zinto onazo ukuthi uyifukuzele kanjani. Yayizwa ingakho noma sekudivorce kuzoba lula kuyona ukuthi ndivorce because yayingekho ujulukela lento le osunayo yabo. So nanokuthi ungahamba uyibhabhabala uhamba ulala yabo ngoba yabo nje uhamba ulala uzalisa zonke lezi zinto ozenza manje ayifana 10 years to come lothi uphumelela zibuye zonke ezoqhumba phansi bakufaka enkantolo ondla ingane this and that ngoba yonke lento oyenza u-excited utshena ukuthi ushayisa inqa wena udusha ingane. I'm telling you enjoy ngisho emshadweni impilo uyothi ushada nomuntu babuye bonke omama ingane zakho ezu5 bafuna ukondla ingane awusa enjoy nalo nayo siyakukhethisa ukuthi ukhetha lezi ingane noma bengazo noma bazo or ukhetha mina yena lo naye akanangani nayizo into engishoyo sefanele wena ufuna ukuthande na wonke ama mistakes akho. Okay ngiyavuma but i-reality ithi nalabo kade ubazalisile bayayifisa lento oyinike lo ongakamithisi omthole mhlawumbe eyintombi. So ngeke bakhululeke bazokwenza sure ukuthi bacindezele ugcine sewukuthi ubaby mamini unengafa. Yayizo into engishoyo yilokho nje ngisho bafethu bambe mfethu.